Enye into engayikhuthaza ukuthi laba bafana abancane abasafikayo emculweni, kunento engiyinothisayo kubona, banokuthi beshaye isiginci uma becula, bayishayela iyiginci. Ngicela ukubakhuthaza kuleyo nto ukuthi benza kahle. Isiginci sibaluleke kakhulu lapha kula mazwe asentshonalanga. Uma ungakwazi ukushaya isiginci awuyilutho la, uyabo. Uyogcina ufana namapiyano nje, namapiyano nje ugcina udlalela ugqugqugqu lobu besawundi obudlalayo, uyabona. Kubalulekile ukuyishayela isiginci uma umaskandi. Ngiyabakhuthaza kakhulu abafana abancane abathi uma becula beshaya isiginci. Leyo nto ibalulekile kakhulu, ngiyayithanda, uyabona. Ngiyayithanda kakhulu bafana bakithi, into engiyibukile abafana nginithiphise nani, yabo. Yingakho umfazi omnyama babewela, yingakho ubaphuza ekhemisi babewela, yingakho oWashile Elimhlophe babewela, babeshaya isiginci. Isiginci uma umaskandi sibalulekile bafowethu. Njengoba nami ngiwele nesiginci, angilali kusekuseni nje amehlo ebomvu, angilali, ngizama ukuyiqeqesha, uyabona.